Umntwana samkhulisa, simenzele umemulo, bese simkhulisa simenzele i-21st birthday party ukuthi uyiphathe kahle. Wahlonipha sabazali, yonke into walandela nemithetho. Sicela uSiphokuhle aqhubeke njalo-ke naye asiphathe kahle, abe isibonelo kwabanye abantwana. So usuku namhlanje ngifisa lube impumelelo. Cousin wami umuntu ophansi. I'm willing to make her day very blissful. Kube mnandi, a-enjoy usuku lakhe. And impilo yakhe ibe yinde, aqhubeka senze lokuhle, simenze lokuhle, sijabule. Sibe umndeni o-happy. And namhlanje sihlanganele uSiphokuhle Majozi, umngani wami engimthanda, engimthanda ukufa. I just want to say, I just hope you know how much I love you every single day. You're so loved, and this is the reason for everything that's going on right now. Just love. Namhlanje kwenzela upho umcimbi umakumenzela umcimbi womemulo ekuyiphatheni kwakhe kuhle nokuyihlonipha kwakhe. Nathi sikubonile wenzelwa umemulo neminyaka u21. Namhlanje sihlangene nje ngokuthi uSipho umntwana owenze okuhle kakhulu phakathi kwekhaya. Ilokhu aqala isikole emncane nje wayimisela waze waphuma phezulu kwa grade 12. Waphasa wahamba waya e-university, uqedile kulonyaka abefundele e-university. Akukuningi esingakusho ukuthi nami ngimdala nje ungishayile. Ungishayile waphuma ngale, kodwa sithi congratulations sisi. Sithi siyabonga ngendlela besiphethe ngayo. Sihlungane naye esevarsity, ubekeza every weekend athi mama uphekeni, azocollect ukudla angene emotweni aphindele esikoleni. Lokho nje beyakwenza besimkhumbulela lokho sibe simxotsha sithi hamba phindele esikoleni wena. Kodwa ngicela ukubonga ukuthi nonke niphumelelile. Even though imvula iyana ngazalwa lina, shuthi nje imvula into ezongilandela. Kodwa-ke ngiyabonga for everyone for making an effort to come. Ngiyabonga kubazali bami ngokuwenza ngenzela lento enhle.